Sanibonani. Emakhaya iyanibingelela eyaManyanda intokazi. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami. Cela bandla ningakhohlwa ukukhomenta kanye nokulike bese na-subscribe. Nizohlala nithola ehamba phambili njalo ningaphuthelwa. Kanti-ke nalo daba engiza nalo ngalesikhathi. Sekuqubuke imashi eKZN. Abantu balwisana ne-GNU, i-Government of National Unity, ukuthi abayifuni kanti-ke futhi abavumelani nayo laphayana. Engathi kukhona namalunga omkhonto afuna ukuthi i-MK kube iyona ephathayo KwaZulu Natal, njengoba abantu abaningi bayivotela ngobuningi bayo kakhulu eKZN, yaba nephesenti elikhulu kunamanye amaqembu eKZN. Kanti-ke umhlaziyi wepolitiki uveze ukuthi i-ANC isishintshe imithetho yayo yabekwa yona ethile ngenhloso yokulwisana noJacob Zuma kanye neqembu lakhe. Enkulumeni yakhe udalule nokuthi amaqembu i-ANC eyahlangana nawo ukuze kwakhiwe i-GNU eKZN, amaqembu aku-GNU, yes. Since i-MK ingekho ku-GNU, shuthi ayinalo ilungelo kuhulumeni wobumbano eKZN, ingakho beyivalele ngaphandle ngoba vele i-MK yasho yathi yona ayifuni ukusihlanganisa nale GNU yakhona. Kanti-ke ngaphandle kokuchithela isikhathi ngaza kwethu, namba abantu betoyiza bezwakalisa ulaka lwabo. Nisale kahle. Awanda ngafutela ngene phakathi.